namhlanje sizonika siyanikhulisa sinikhipha ebunganeni sizonifaka ebujijini. Uma usuyitshitshi kukhona izinto ozenzayo okade ungazenzi ungakade usayingane okade usungavumelekile. Namhlanje sizonika imvume yokuthi seningabhinga seningahamba amakhempu nihambe imsindi seniyingxenye yethu. Ngizocela ukudlulisela koza kwethu amanye amaqhikiza engihamba nawo anazise izinto enivumelekile ukuthi nizenze neningavumelekile ukuthi nizenze. Ngiyabonga. Ngiyabingelela kuMamGongqo nozakwethu amaqhikiza esihamba nawo. Ngizokhuluma usisigamu bese khulumile wanyala ngokuthi seningenile manje entombini. Nami ngizosho ukuthi njengoba seningenile entombini intombi ayiziqomeli yona. Intombi ayithuma amaqhikiza ukuthi ahambe ayogoma. Ngakho-ke la emtombini akudlalwa, nizothumela thina njengosisibeni abadala ukuthi sihambe siyonika insizwa obusuyibonile ukuthi ifanelene nawe ulucu. Ngiyabonga. Ngicela omunye uzakwethu athathe. Mashiwelelele shiwe engakushowe njengeqhikiza ngasho ukuthi uma uyintombi awugcini ngokuhamba le ndaba zokuhlolwa ngakini kuphela. Uma uyintombi ufuna uhambe nezinye izigodi uvakashele kwezinye izigodi ukuze uzabone ukuthi uma uyintombi kumele uyiphathe kanjani futhi ikuphi okungamele ukwenze ikuphi ekumele ukwenze. Ngiyabonga. Ngizothanda ukubingelela amaqhikiza esihamba nawo. Ngimbe ngibingelele nani kuMamGongqo. Sila namhlanje sizonikhulisa kahle besintshontshile emakini. Sintshontshela ukuthi sizonikhulisa sinikhipha ebunganeni sesizonifaka ekubeni amatshitshi kahle ekubeni intombi. Seningakwazi ukuthi nihambe imsindo kanye namakhempu. Sizonithatha-ke manje senihambise emakini siyochaza ukuthi besinithatheleni. Siyochaza ukuthi besizonikhulisa sinikhipha ekubeni izingane sizonifaka ekubeni intombi amatshitshi. Into-ke ekumele ningayenzi ukukhuluma nabafana njengoba senigonisile. Awuzukhuluma nomfana. Futhi uma uhamba endleleni ngizothi mhlambe uthunyiwe awubulisi wena awukhulumisi umuntu emgaqweni
ngaphandle uma umuntu ekukhungile bese ayakukhulumisa. Ngizobingelela odadewethu amaqhikiza engihamba nawo bese ngibingelela nani bomamgoqo. Mina engingakusho lokhu phezu kwalokho sekushiwo nje kubonke engingakusho engicela kakhulu kumina ukuhamba phambili nje nakho konke inhlonipho. Ayikho intombi engabukeki njengentombi engahloniphi. Angithembi ukuthi ngathi niqala le ndlela enhle kanje nibahle kanje nani bese nizoqala ngokungahloniphi. Into esilindele kunina ukuhlonipha. Mese nize nala ngasesikoleni. Kungathi ngoba seninikiwe ingqondo sezigcwele ukuthi ninikiwe nihambe imisindo nihamba ama-camp senenza zonke lezo zinto. Isikole ngicela nisiprioritize nisibeke phambili. Ningabe sekuduma manje ukuthi ninikiwe senizohamba imisindo senizohamba ukuthini. Ayifune intombi engafundile. Kumele ube intombi efundile ehloniphayo. Ube right ube intombi nje ngiyabonga. Ngibingelela uMamgonqo kanye nozakwethu esihamba nabo. Manje engizokuchaza ukuthi uma sesisuka la sizobe ekuseni sesihamba sesemfuleni sesiyophuca amakhanda kube nembunculu bese ngiyageza emfuleni. Akumele mase sogeza akumele ukuthi urobe ngoba lokho kuzokubangela ukuthi ube nenkinga ngaphambili ubangelwa ulandelwa amabhadi ngoba khona isigaba seqini. Njengoba ke uzobe ugundela ukuthi njalo uma usungena esigabeni esisha kumele ususiyimele njengomuntu usuke esekhulile. Ekuseni uma sesiqedile ukusuka emfuleni sebese simthatha sesimphindisa emakhaya nakhona lapho emva kwakusasa khona izinsuku ekumele nigonqele nizohlala 4 days nigonqile bese emva kwalapho kwenziwa ozakwethu amaqhikiza. Kulo mcimbi ke sobe siwenza kusasa thina njengamaqhikiza sokubhekana phakathi. Abanye bazohamba noma mgonqo baye emfuleni kanti abanye bahambe baye kubuka emakhaya onomgonqo bayo report ukuthi kwenzakalani. Dadewethu cela ukuthi ungikhumbuze kabanzi ukuthi uma sikhuluma ngokuqathiswa sikhuluma ngani. Into ezofika yenzeke ekuseni sesilapha emfuleni uzofika insizwa ngokuhlukana kwezigodi uzoqwathisa omamgoqo. Uma siqwathisa ila khona insizwa yenziwa kokunye engabe insizwa kuphela ngoba umuntu uvumelekile ukuthi aqwathise. Uma siqwathisa njengoba embozi ngathi singababoni ukuthomba osuke ezoqwathisa uvumelekile ukuthi afike ayikhombele amkhombayo. It's either uthi ucela ukumbona ubuso ngemali ethile asuke eyiphethe okanye ucela ukumqwathisa. Uma uqwathisa ila khona usuke uzobe ushaya umamgoqo esandleni kancane usiko olwenziwayo uma intombi inikiwe. Abozakwethu engathi khona ukukhohle mayelana nempahla zomama kumele bayigqoke becela ungichazela leyo part leyo. Njengoba sinikile nigonqile kulo 3 days enizobe nigonqile nizobe ningagqokile lutho nizobe nibethele engubeni iy'mbethe nivuke ekuseni nigeza ngamanzi abandayo bese ngosuku lesithathu la nizobe seniphindela khona emakhaya nizogunda ntambama bese sinihambise emakhaya emakhaya bazonilethela iy'ngubo emfuleni engezona iy'ngubo zenu nizolethelwa iy'ngubo zabazali izona enizophuma ngazo emgonqweni. Emgonqweni awuvumelekile ugqoka into yakho noma sowuphuma awuphumi ngento yakho ugqoka into yomzali amaphinifa izijalimane kanje. Kulo 3 days enizophinda niwugqonqe senike ekhaya nizobe nigqoka izijalimane amaphinifa abazali niyoze nibuyele engubeni zenu ngosuku lwesi-4. Mbulani leyo zakwethu umuntu wesilisa umuntu esengahleki ibala. Umuntu wakhe uthi ubaba wakho noma ngathi kwasho ungamgolozeli